Lezigeza indaba ze-1 KZN TV ufundela uSamukeli Soka Nqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Owasendlunkulu uthi nguye umlomo wesilo kugaselwe ezitolo ezahlukene eThekwini kanti kawusinisi Mahlezo wezemsebenzi yomphakathi. Lokho khulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu ucacisa ngesikhundla sakhe aqokolwa kuso yisilo uMisuzulu kaZwelithini. Umntwana uZulu uthi ke kumele abantu baqonde kanjani nabezindaba ukuthi ke uyena kuphela onelungelo lokukhuluma okanye adlulisa inkulumo yesilo emphakathini nakwabezindaba. Emva kokuba nokudideka ngokuphuma kwesitatimende endlunkulu kaZulu, umntwana uThulani Zulu wabekwa isilo uMisuzulu kaZwelithini ngenyanga kaApril kulonyaka uyacacisa ngomsebenzi wakhe nanokuthi akekho umunye oyisekela lakhe ngaphandle kokuyayilelwa isilo. Kamuva nje kube nokudideka kuphuma isitatimende ezimema besindaba kodwa lo okhulumela indlunkulu engenalo ulwazi. Ngifisa ukuthi ngomhla ka9 kuApril kuwo lonyaka ophezulu ngakhonjwa isilo samabandla ukuthi ngingumkhulumeli waso, ngumkhulumeli futhi wendlunkulu. Lokho ingonyama yakusho kwaphindwa futhi kwabhalwa phansi. Omunye uzoyibuza ukuthi ngusholani lokho. Sengeke ngakusho mhlawumbe kubuye. Yonke into eqhamuka endlunkulu, yonke into futhi eqhamuka esilweni, yimi umlomo wokuba ukhulume izindaba zesilo nezasendlunkulu. Akunasekela, akekho omunye umuntu. Yebo, ingonyama inelungelo lokuthuma noma ubani, kodwa lowo muntu noma umntwana noma umuntu nje wesinye isibongo noma mhlambe isikhulu esithile uma kuphethelene nendlunkulu, isilo sinalo ilungelo lokubathuma labo bantu, kodwa abaqonde kahle ukuthi isilo sinomkhulumeli waso okufanele ukuthi indaba zaso zidlule kuye. Umntwana Thulani uphinde wahlaba ikhwele libhekise kwabezindaba ukuthi kumele baqonde ukuthi uyena kuphela ovumelekile ukukhuluma nabezindaba futhi akukho lapho isilo sake senza khona isithangami nabezindaba ngoba akuvumelekile ukuba sibuzwe imibuzo. Manje ngeke ukuthi ngoba uthunyiwe nje bese usuka wena uye emphakathini bese futhi ungangazi sinokungazisa, ngoba leyo nto leyo abantu beindaba bazobuza kimi bese ke nithi niyadideka ngoba uzothola ukuthi kangazi lutho. Ngiphinde ngizeke ngqo kukini nabe media ngoba sengathi kuyacaca ukuthi imedia vele iphethe umhlaba. Ngicela ukuthi abe media bezwe kahle ukuthi umkhulumeli wesilo umntwana waseyibindini. Ngakho ke izinto abazemukelayo eziqhamuka endlunkulu ngimele ukuzazi. Selokhu wazalwa awukazuzwe ukuthiwa ingonyama ibiza ipress conference izokhuluma kubantu bemedia, ngoba ingonyama kufanele ukuthi ma ikhuluma udaba oluthile ilibheke esizweni ebese lishiya. Kuzokhumbuleka ukuthi umntwana Thulani Zulu unamava kulomkhakha njengoba nangesikhathi sembube uyena owayikhulumela indlunkulu. Ezindabeni ze-1 KZN TV bekuthaba namaphumulo eRichards Bay. Abenhlangano ebheka ukudayisa kwemikhiqizo National Regulator for Compulsory Specifications bagaseleke ezitolo ezahlukene eThekwini bashaqake izimpahla ezidayiswa ngendlela engekho emthethweni. Le nhlangano ithi lo mkhankaso wenza kuzona zonke esifundazwe. Kulo mkhankaso kungena ezitolo zabo kufika abadayisa izinto ezisebenza ngogesi ezingekho emthethweni zashaqwa zonke. Kwaphinde kwavakashela elinye ibhosha Morningside nako ofike kwaba khona inyama ethathwayo. Owalenhlangano uyachaza. Sinomyalelo okanye sinemigaqo yokuthi sijonge ukuthi izinto ezidayiselwa abathengi zihloliwe kwaye zivumelekile na okubana bazithengise. Silapha namhlanje
eDurban town edolophini yakhona sivakashele izitolo sofa ezimbini izinto esiye sizijonge kubakho izinto zombane ekumele be abasebenzi before bazithengiselwe umuntu ozakhayo okanye ozidayisayo abe kanti unayo amaphepha abonisa ukuthi lo nto umthengi ayithengileyo ihloliwe kwafumaniseka into yokubana iphephile for uba ayisebenzise. Oyisikhulu kule nhlangano uchaza kabanzi ngemigomo elandelwayo ngaphambi kokuthi bayithathe impahla. Ama-toilet paper kuye kujongwe ukuthi ingaba i-weight yayo ingaba isemgangathweni na. Sijonge nezinto njengokubana kusondele ixesha lasehlotyeni abantwana bayahamba bayoswima ziba khona ke izikhuseli abaye bazigqoke nazo ke inxalenye yezinto esiye zizihlole neinxalenye yezinto esizifumanileyo namhlanje ezingamelanga ukuthi bayebemele uba bayazidayisa. So siye sithi ke sakuzifumana ezo nto sizisuse kuloo ndawo zithengiswa kuyo. uMbotsha uthi lo mkhankaso wabo uthele izithelo ezinhle ngoba baba baningi abantu abeza kubona emva kokuthi sebegasile kuleyo ndawo bathatha impahla. Emveni kokubana besizile sakuthatha lokho sekuthathayo siye siphinde sibuye. Abaninzi babo baye benze inzame ukuba mababe balandele imithetho sifike beyekile ukuzithengisa ezinto zingafunekiyo abaninzi babo. Kodwa abakhosibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Umnyango wezemsebenzi womphakathi KwaZulu-Natal uthi-ke sewuphoqeleke ukuba-ke uvulele omunye osonkontileka icala lokungasondeli kwisakhiwo sawo kulandeleka ukuhluleka ukwenza umsebenzi ngendlela. Lokhu-ke kuvezwa umphathisa kulo mnyango uMartin Meyer ngesikhathi-ke ehambisana nomphathisa wezempilo esifundazweni ukuyohlola-ke isikhungo esakhiwayo esiqondene nesifo sofuba eKing Dinuzulu Hospital Complex eThekwini. Umphathiswa wezakhiwo zahulumeni esifundazweni KwaZulu-Natal uMartin Meyer uthi sebavulele usonkontileka icala obesebenza esibhedlela eNkonjeni futhi bazofuna ingxenye yemali ayisebenzisile. We've had people with weapons show up on the site trying to force us to take back the contractor. We've had people trying to instigate the community to come on site and force us to take back the contractor. But we as a department will not be intimidated because it's not only about providing infrastructure to the people of KwaZulu-Natal on time, it's also providing quality infrastructure. And we were not getting quality infrastructure from this contractor. So I can also say, MEC, that we have now approached the court to get an interdict against this contractor, and we will try everything in our power to also recoup the money that we've lost on it. Unfortunately, we were well on our way to finish that project on November, but now we're going to have to review that data, and I'm very sorry about that, MEC, but we had to do that to make sure that we provide you with a quality product in Konyeni for the people of Ulundi as well. Owezempilo KwaZulu-Natal uthi usonkontileka ubenza umsebenzi ongekho ezingeni. Njengoba nizwileke ukuthi eNkonjeni size saphoqeleka ukuthi ucontractor akhishwe esibhedlela ngoba umsebenzi ubungenziwa ngesikhathi kuthatha isikhathi eside ukuthi uqhubeke umsebenzi, and uma sesixoxile noMC uMeya wa decide ukuya naye kwisite ayoyibhekela, and wathi nake efika khona wathola ukuthi cha ngempela inkinga zinkulu kakhulu. Ezinye zeinkinga afika ayithola ukuthi equality ye material
impela esetshenziswayo iquality inferior, meaning akusiyo le quality esiyikhokhele. So basebe kuphoqeleka ke ukuthi ucontractor akhishwe kwisite njengoba nimzwileke echaza ukuthi basenkantolo ke no contractor manje because ucontractor akafuna ukuphuma kwisite. Kanti bathi siminingi iminyaka singapheli lesakhiwo sofuba. Sekuphela iminyaka u12 le project ingasukumi noma yakhiwe yaze yama. So kwaphoqeleka ke ukuthi ngibe nomhlangano no MEC uMayor sixoxe kakhulu ukuthi maningi ama projects eswanikeza uPublic Works, sicela uPublic Works ukuthi usenzele wona kodwa kube nezinkinga. Savumelana ke no MEC ukuthi cha ngobe maningi ama projects asizokwazi ukuthi sidile nawo wonke kanye kanye, asike siqale ngayifew nje. Esiqale ngawo ke eswabheke kakhulu iproject yasenkonjeni esibhedlela uLundi, project yase RK Khan, iproject leya la eKingdon iZulu, kukhona nenye yase Mahatma Gandhi. uSimilani uthi lesakhiwo sofuba sizokwehlisa umthamo kwezinye izibhedlela. Kubalekile ukuthi le project bayihande back because lama services okufuna ngabalana siyawa provider wona impela kodwa siphoqeleke njengomnyango wezempilo ukuthi sisebenzisa ama ward esibhedlela, and uma sebenzisa ama ward esibhedlela kusho ukuthi khona imbhede esiyikhiphayo, khona abantu okufuna ngabe bayakwazi ukulala kuleyo mbhede esingasakwazi ukuthi sibalalise. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngiseThekwini. Udedeloke ngebhayili yenkulungwane umsoleli ngasole ngama-60 nangaphezulu ubudala wasecinci kwesakaMthethwa obhekene ke necala lokudlwengula umntwana wentombazane eneminyaka emine yakamakhelwane. Umndeni weSisulu uthi ke uzizwa ungaphephile wona nabantwana babo ngokudedela komsolwa ozohlala nabo emphakathini. Umsolwa uNkosi yahlaba Mthembu oneminyaka engama-60 nangaphezulu ubudala wasecinci kwesakaMthethwa udedeloke ngebhayili yenkulungwane yinkantolo kaMantshi yakwaMbonambi namuhla kulandela ukuboshwa kwakhe ngecala lokudlwengula umntwana wakamakhelwane oneminyaka emine ubudala. Lesi sigameko kube kubasenzeka ke ecinci lomsolwa esele nabantwana. Umalume womntwana uyachaza ngokwenzeka. Mesithola udade wethu wayiphumile endlini, me ephumile hamba emshiyile, umshiya uhleli endlini, uhleli nabashana bami abawu2. Methi uyabuya umfica uyayiqabula ingane uyayikhotha uyenza yonke into. Methi phatha uyayibuza ingane cha umkhulu ongenza into enzima mama kuhlungu la ngaphambili. Suka sometime dade wethu hambe eyadokotela efike thotha ingane yonakele, buye ngiyo amaphoyiseni ngamaphoyisa mase ethatha lokhu umsebenzi wakho. Umndeni womntwana uthi awenemenezeke ngokudedelwa kwalomsola ngoba basabela abantwana babo, kanti lomsolwa ubuye ethutha abantwana besikole kuyo le ndawo. Angiboni ukuthi ibhayili kade ifanele ukuthi ayithole indima yamaphoyisa, angiboni ukuthi kunjani. Angazi ngoba mhlawumbe khona nabangasiza qhubeke phambili leli cala ngoba ayi ukuthi umuntu ebuye ehambe ohlala ekhaya nje kanjalo, ngoba futhi phela zonke izingane ezincane, ingane na4, umuntu omdala ohola impesheni. Yikho le nto lokho ke engibona ngathi amaphoyisa awenzanga umthetho kahle. Sengisabela nezinye izingane ngoba phela ngeke into ithothi yenzeka manje, phatha lo muntu seyakhishwa, kodwa manje yini ke manje ke lezinye izingane engaphandle ke zona ke izothini, and futhi le ngane encane ke izophinde futhi isiyambona la, izokhula ithini yambona la umkhulu. Awunanga lo muntu owangenza into enje. Nanso-ke nje into engisabelayo, sabela nezingane lezi ezinye futhi ngoba ethola ibhayili nje angiboni ukuthi konke ezoba right, ngoba ngathi asahlisane kahle singomakhelwane. Into enzima nje leka yenzile. Amalungu omphakathi kanye namalungu eqembu le-EFF abekhona enkantolo ukuzokweseka umndeni. Ikhansela le-EFF lithi ke liphoxekele ngesinqumo sokudedelwa kwamsolwa ngebhayili yesikulungwane, nabathi ke ukubuyisela kwakhe emphakathini angeke kubahlalise kahle bona kanye nabantwana babo. Phinde futhi ezwakalisa ukuphoxeka kakhulu ngenkantolo zethu ekhiphe umsolwa ngebhayili encane kakhulu e1000 ekubeni umsolwa etshengisile ukuthi akasathanda ukuhlala nomphakathi. So umphakathi siphinde futhi sibe abaholi bomphakathi sizwakalisa ukudumala kakhulu ngoba lo mlisa ngoba bemkhipha nje uyohlala nazo izingane, uyohlala nathi emphakathini yabo. So lokho kwenziwe enkantolo nje impela asikuzwa kahle futhi asikuthandi neze neze. Siyafisa ngempela ukumbona umuntu okanje ebhadla ejele because i-gender based violence la kwesakaMthethwa eMfolozi isiningi kakhulu. And the worst part umsolwa lo umalume wengane.
so ingane ena 4 years ezonukubeza umuntu osehola impesheni ona 60 plus so kusinika inkinga kakhulu ngoba silindele kube yibona obaba laba abaphatha kahle ingane encane. Leli cala ke kulindele kuba libuyele enkantolo mhla zishagalolunye kuNzibandlela kuwo lo nyaka. Asithishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Sikwameleke mbukeli ubukele zona indaba ze1KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Owasendlunkulu uthi nguye umlomo wesilo kugaselwe ezitolo ezahlukene eThekwini kanti kawusinisi Mahlezo wezemsebenzi yomphakathi. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuhlalisa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uSibusiso Duma uthi kalifaka libuya nesephulamthetho emgaqweni wesifundazwe njengoba sekusondeleke isikhathi samaholide kuphela konyaka. uDuma usho kanje ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni isikhungo sezincwadi zokushayela kanye ke nokuhlolwa kwabashayeli emandeni. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuhlalisa abantu esifundazweni KwaZulu-Natal uSibusiso Duma uvule ngokusemthethweni isikhungo sezincwadi zokushayela nokuhlolwa kwabashayeli emandeni. Umphathi wakuleyo ndawo yakwaKwatasa emandeni bekuphoqa ukuba usebenzise isikhungo sezincwadi zokushayela esendaweni ezingomakhelwane. Emandeni umuntu oboqhamuka ngakhona bebekade beregister koStenga behamba amabanga kuze kube isikhathi eside ukuthi umuntu abe nelicense noma abe nelicense. Sesibavula indawo yabo ke le Kwatasa emandeni sithola ukuthi ngokucwaninga kunemoto eziwu-89,000 okusho ukuthi moyo ivusela befanele uphinde uhambe i-distance ende petrol wakho njengamanje ayisezokwenzeka lona zozoyenzela khona la sihlangene ke nabo ke siyabanikeza igunya lokuthi akurenew kwenziwe zonke izinto sisebenza no National Department ke RTMC basenzele kube khona amakhamera kwenzeka yonke into bayasizakala abantu bakithi njengoba sekuqala isikhathi samalwethu kuphela konyaka. Umnyango wezokuthutha uthi sizobe iqinisekisa ukuphepha kuyona yonke imigwaqo esifundazweni ikakhulu ke engothela wayeka. Angangena umuntu emgaqweni ephuzile alifakwa libe nesaphulamthetho KwaZulu-Natal. Sesinabantu esibabophile qala inyanga kaOctober 250 njengamanje okwenza ukuthi siyafisa umgaqo wethu uhlonipheke seliqalileke nanoshikishi lika December ukuthi ke uyaphepha KwaZulu-Natal noma uqhamuka ngakoGoli Harrismith area noma uqhamuka koPhongolo noma uqhamuka koPort Edward noma kuthiwa ungena ngase iCookstad yonke lo ndawo siziqaphile. Kulesi sikhungo umnyango wezokuthutha uthi uqinile kumthetho uqinisekisa ukuthi abasebenzi bawenza ngendlela komsebenzi wabo. Cishe wezwa ukuthi mesiwakhipha lamaphoyisa athi udrink akawuthathi bayakwazi ukuzisebenzela bazithengele bona udrink nanokudla bazithengela kodwa la kulezi khungu ezinhle ngazo lama DLTC esiwavulayo kunamakhamera everywhere whether usazobheka le process yokuthi uzocheck amehla akho ukuthi ubona kanjani noma ngaba ama light uzingenela wena uthi ungena nje ikhamera ibikubuza ID yakho ikubuza umshini ungene wenze njalo noma sezobhalile nasi kwenzeka njalo. Lesi sikhungu kwakho kwaso siyimpendulo yasicelo samalungu omphakathi wakule ndawo. Kube isidingo kakhulu kumphakathi wakithi emandeni ngoba ke thina sohulumeni olalelayo osheshayo kuzo futhi usheshe ukuphendula. Sawuzwa umphakathi wakithi ukuthi ukhala ngendawo la be renew khona ama license ngoba bebe endaweni ezingaphandle kwasemandeni la bebe renew khona. So njengamanje kuzobe kurenew ama license la eyimoto kanjalo awokushayela ukutestwa ko driver ama learners kuzobe kwenziwa la kule center. So akasekho umuntu ozobe hlupheka kumphakathi wakithi lapha emandeni. Lesi sikhungo umphakathi uzoqalile ukusebenzisa njengoba besivulwa ke namuhla. Ngomunye ke wabantu bokuqala ukuthi ekwazi ukulicense imoto kulesikhungo esivulwa namuhla la emandeni ngaphansi komasipala wasemandeni. Kube intokozo kakhulu nami ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyenzele khona la ilicense ngemoto yami ngoba bese ngiexpirelwe idisk njengomhla ka31. Ezindabeni ze1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu emandeni kwaKwatasa. Iqembu le-IFP lithi ke linethemba lokuthi ke lizokwenza kahle ukhetheni lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo njengoba ke ilokhu iqhubeke njalo nokuzuza amalunga amasha. Ngokusho kwaleli qembu esifundeni saseZululand KwaZulu-Natal lamukeleke amalunga amasha abalelwa emakhulwini amane okubalwa kuwona ke nobe ngohlalo weSANCO kulesi asifunda umlungisi Zungu. Iqembu le-IFP esifundeni iZululand lamukela amalunga amasha angaphezulu kwamakhulu amane aqhamuka ezihlanganweni ezahlukene. Onguhlalo we-IFP eZululand uMichael Khumalo ugcizelele ukubaluleka kobumbano ngaphakathi eqenjini ikakhulukazi njengoba sekukhona amalunga amasha. Yilowo basi ukubukela nanka amalunga amasha sengiyanga sekugcineni nje bocomrade asingesabi imamo negayigayi ezizojoyina i-IFP asibavunela umnyango bangena
zonke azibe khona. Kumalunga amasha e-IFP kukhona nobenguhlalo weSANCO eZululand umlungisi Zungu. Akukho kuhlukile ngizokwenza. Kepha lokho engikwenza ngizokwenza ngaphansi kwesandla somholi benkatha ngokubambisana namalungu enkatha Freedom Party. Ngizophetha ukuthi mashobane nomholi bonke. Into yenza ukuthi ngibe lilunga lenkatha. Ingoba umntwana kwaphinda ngene ube ngumholi okholelwayo into esenhlizweni nami kakhulu ukubona abantu abasha befunda beba nekusasa. Into ebisenhlizweni kamntwana kwaphinda ngene azakhe izikole namavasithi ingenxa yokuthi wayefisa ukubona ikusasa kubantu abasha befunda. Sizosebenza ngokubambisana nesadesmo lapha emavasithi. Ongelinye lamalunga amasha e-IFP uVusi Dlangamandla uthi uxoshwe inkohlakalo kwi-ANC nokuyinto abengahambisani nayo. Comrade uVusi okhulumayo wanama discord. Ngokhona la uphongolo la wakho. Bengiyike isike kulawo ma-election lawa edlule. Ngoba umuntu obuye abe umuntu wenkolo ukudile uba isibe sesungilila ngoba umuntu wenkolo ukhulisa nenkolo kumele uyibone into right lezo ngase ke ihamba bese Izindabeni eze1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise Richards Bay. Kuphelile ke ukukhathazeka emphakathini wasenquthu njengoba komeya lomasipala ulindo kuhle Shabalala ethuleke ngokusemthethweni osonkontileka abazolungisa imigwaqo engenelela ke emakhaya kuward 8 na kuward 11 lo mphakathi uthuke usuhlala isikhathi eside ungenayo imigwaqo elungele ukuba ke ihamba imoto. Umphakathi wasenquthu ubuyelwe yithemba njengoba imeya kamasipala inquthu yethula osonkontileka ngokusemthethweni abazolungisa imigwaqo kuward 8 kanye na kuward 11. Laba bathi izinto sezizoba lula kibo. Ngizoqala nje ngibonge lolu suku lwanamhlanje. Lolu suku lwanamhlanje lube likhulu kimi enayi futhi kimi ngedwa libe likhulu emphakathini wonke njengoba nibona abantu bengaka futhi begcwele nenjabulo. Injabulo igcwele kubo ngento ebinobunkingi. Imoto beyikade ingangeni sidalo la. Uma kwenzekile kwatholakala ukuthi imoto iyadingeka kunomuntu ogulayo kunenkinga kufanele kube ukuthi ngabe iyedluliswa ethintana nemoto special nje uma kugula umuntu kufanele kube ukuthi umuntu uqhutshwa ngebhala okuboshelwe inkabi udonswa ngesihliphi lo muntu usiwa lapha okunomgwaqo khona ongathi ungcono kunala nakhona okungesikhonto umgwaqo ophelele kodwa okuthi ungcono iyakhona ukuhamba ifike khona. Kanti ikhansela lendawo lithi umphakathi ubhekene nezinkinga noma kushoniwe bebephoqeleka ukuba bethwala isidumbu ngezandla. Umphakathi uyolekelela kakhulu ngoba bekunzima kakhulu dadwethu bengangeni ngishimoto abantu behlale ekudeni lapha nje umgwaqo ubungekho nje isidala kunethe impahla abantu abayithengile behambe behle kubekwe emzini abantu bagule kungangeni ngisho ambulance ngenzeke lutho nje bekulukhuni ngalendlela emangazayo kunabantu abaze bashona nje bephethwe ngezandla kugijinywa ukuthi kuyofikwa emgwaqeni bashona cishe ngithi babili bashona manje ke lokhu kusilekelele kakhulu ukuthi kube khona umgwaqo ozohamba endaweni yenkosi umlifu kube mnandi kube njengoba ayibekulukhuni kakhulu. Khona manje imeya lomasipala Lindo kuhle Shabalala uthi bazoxazulula izinkinga ezibhekene nomphakathi. Namhlanje besihambele indawo yalapha kwa ward 8 ekseni lapha sifike sahlaba khona isuyi lapha besixazulula khona izinkinga zokuthi uma kunenkinga emgwaqeni omkhulu ka-DOT abakwazi abantu ukufinyelela emakhaya kodwa besikhanda umgwaqo ohamba entabeni isixazululo sokuthi umphakathi obuhlupheka ungakwazi ukufinyelela edolobheni ukwazi ukufinyelela edolobheni njengamanje ke sesisendaweni futhi la sedlulele khona endaweni yakwa ward 11 uMantuli gravel road lapho ebesokhanda khona umgwaqo obungakazi ubebikho umphakathi ubuhlupheka
ungakwazi ukwelela ngaphesheya ezihlobeni zabo bengakwazi ukuthi bawele baye edolobheni uma befike nempuphu kufanele ukuthi malinele izulu bayibeke emzini yabantu kodwa yonke leyo nkinga soyixazulula ngokwakha lo mgwaqo. Kube uthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisenquthu. Asithishelele edolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke ubekuyizona behamba phambili osuna namhlanje. Owasendlunkulu uthi nguye umlomo wesilo kugaselwe ezitolo ezahlukene eThekwini kanti kawusinisi Mahlezo wezemsebenzi yomphakathi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 17.39 maqhathiswa nedola laseMelika libo 22.82 maqhathiswa nopondo waseBritain libo 20.04 maqhathiswa neeuro laseEurope igolide lona lu $3,984.80 ounce olangahleziwe wona u$64.89 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Ibuyiseke ithemba inkulumo kaLuxolo September isikhulu ke sezokuxhumana kwiCAF ngesikhathi ke kuqhathwa ke imidlalo yamaqoqo eCAF Champions League neCAF Confederation Cup ezolo eGoli ekhombiseke ukuthi ke kungenzeka kuvuleke umnyango ngemuva iOrlando Pirates ibuyeleke kulomqhudelwano okusale kancane ukuthi ke udle ngesizini edlule. iPirates isaleke isigabeni sokugcina ngaphambi kwemidlalo ke yamaqoqo kulandela ukukhishwa kwayo yiSaint Eloi Lupopo yaseDemocratic Republic of Congo sekukhahlelwa ke amapenalty kwalo mdlalo kusabaleleke amahlebezi ukuthi iPirates ifake icala kwiCAF ikhala ngokuningi okusuka ke esigwebeni ke somqeqeshi Lupopo uGuy Bukasa kuyake kubadlali abanamagama ahlukene. Kuthiwa kuBukasa wamiswa iCAF emqhudelwano yayo eqeqesha ke iqembu lesizwe labaneminyaka engaphansi kwama-20 laseDRC. Uma ke iPirates iphumelela kulesi simangalo kungenzeka ke ibuyele kwiChampions League ikhishwe ke iLipopo okuvela ukuthi ke inamanye amacala evulelwe wona iCAF athinta ke abanye abadlali. Nasike isimo sezulu sakusasa singalendeleka. Bukelize yagoqa bese kuphathele zona usuna namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile